Sanibonani, igama lami nguMbali wakwaButhelezi. Namhlanje usuku lami olukhulu lomembeso kanye nomkhehlo. Ngizobe ngibeswa uMthabeleni kaKhumalo, ngiphinde ngikhehlwe uMthabeleni kaKhumalo. Nganobevuka ehamba esenza into zakhe. uMbali ke lo wakwaButhelezi ke ngangimbiza ngokwandi ke inkosazana nje engayibona ngikhona la ekhaya, sikhona la ekhaya kunomunye umcimbi okhona. Ngayibuka ngayithanda ifake lesa skate sayo esibovu. Ngayibuka ngayithanda le ntombi uthi kodwa ngizofika ngithini kuyona uma kukanje igxuma ibaleka. Kodwa la ngalishaya khona ikhanda, ngalishaya esikoleni, ngacela uAnti amthi akahamba ayibize eklasini iphumize la kimi ngaphandle. Ngafike ngalishaya khona esikoleni ikhanda. Kodwa nje khona ke sina umlando omuhle, sikaze sibe nomlando omubi. Kuchisa kubanda kusasa nasemini. uMbali kwakuyingane bengiyifundisa esikoleni. So 15 years ago kwakumkhehlo ngilungisela ukuyoshada nami. Yizona ingane engangicelile ukuthi zingimiseke ngiyokhehla. Kanti ekumiseni kwami ke lezi ngane lokhu ifika lapha kwaKhumalo izofundela. uMthabeleni ke lo ozala ubhuti wami kanti usebona intombi lapha. Usibayi ngiqala ukumazi. Ngaqala ukumazi sifundela khona la kwaKhumalo. Sisebancane. Ngabo 2004. Into engithanda ngaye kakhulu ukuthi umuntu right. Angifuni kamamanga, angaze ngimbone esukthele. Noma engasukthela, mhlawumbe angisukuthelele kodwa kaze ngasukthela lo nje ukuthi nami mhlawumbe ngisengitatazele ngisabe. Uyavela thule, nami ngiyithulele ukuthi mhlawumbe sithulile suthu kodwa futhi mhlawumbe yena futhi kuqala. Mhlawumbe uma kuthi besindaweni mhlawumbe sokuthi uma kuphela i-hour nje lodwa usiyaqala futhi usiyakhona. Ziningi kakhulu into engayibona kuyena. Ngakubona ukuhlonipha nokuba umuntu wesifazane, ubufazi bukhona kuyena. Engicabanga ukuthi ke siyophathana kahle akukho kunye amathize akwenze ngoba ngiyindoda engena password ngisho efonini. Manje angibona ukuthi zikhona yini imfihlo engaba khona. uMbali ngifela okuhle noSibali ephathile. Wasekwamnandi uba Mthabele ndini wasekwamnandi uba